Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Inkulu indaba laphana weingane zakwethu. Umthandeni Mfoka Manqele laphana weingane zakwethu lokho aqhubekile namatema akhe laphana weingane zakwethu atrendayo. Ubhale kanjena nje laphana enkundleni lokuxhumana ephusha wona umntalapho uthe uyinsizwa uManqele wayesethi uyimbuzi babomncane uyezwa. Siyazi lokho weingane zakwethu bekusho laphana engomeni yakhe lapho khona wayetalapha khona noSigwebo laphana weingane zakwethu embiza ngegama lakhe lasebhasini ethi umalume uDennis. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha cindezela subscribe cindezela nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiphosa. Ngijula nomfazi waphuma isipame park ngijula nomfazi uye waphuma isipame park ngijula nomfazi ase ngihlile kabuhlungu ngitho yantubula